tongue of fire. Kwase kuyavuka enhlizweni yami. Kwavuka amazwi asencwadini yabaseLeviticus. Lathi khona umbhali wezwi awungacimi umlilo e-althari kaNkulunkulu. Awungacimilalela ziningi izinto ey'fisa ukuwucima lo mlilo. Kodwa umsebenzi wompristi kwakuwumsebenzi ukuthi ethempelini lihlale livutha i-althari. I-althari liyavuswa yingenze wethu, livuswa ngomlilo. Lalela uJesu ukhuluma lamazwi encwadini kaLuka, ukhuluma ngaso isihlonti somlilo. Kodwa lalela ukuthi uJesu uthini. Incwadi kaLuka isahluko esika-12 ngifunda uverse 49 uverse 50 no-51. Uthi, I have come to ignite fire on earth, and how I wish it was already been kindled. I have a baptism to undergo, and how I am distressed until I condition. Do you think I have come to bring peace to earth? No, I tell you, but a division. Ngizela emhlabeni uthi uJesu naye mayifika sekathiwambe bazwini kaLeviticus uthi ngizela emhlabeni ngizoletha umlilo. Ngifisa kangakanani ukuthi lo mlilo ngoba usuyavutha. Abasethi ngicabanga ukuthi ngilethe ukuthula emhlabeni, hhayi ngilethe ukuthula kodwa ngilethe uyibiza ngokuthi it's a division. Abangisho lento ngoba vele njalo. Ngoba zalwane umlilo uyasihlukanisa. Ngizoyiphinde. Umlilo osihlukanisayo bayazwakala abasemlilweni. Ngoba umlilo unalendlela yokuyiqoqela bona ukushiswa. Umlilo unayilento yokushisa izinto ungashiwongo lutho. Manje uJesu aletha ukuthula, iletha i-division. Uthi phakathi kwabantu kuzoba khona abanomlilo abazofuna ukumkela lo mlilo, bese lo mlilo awukusahlala uyavutha. Uyavuthiswa abantwana, uyavuthiswa nangomkhuleko, uyavuthiswa nangomkhuleko masiyakwathembele nomkhuleko. Uyavuthiswa nomlilo, uyavuthiswa nangokuthola ithuba naye. Ngiyakuthandisa leMosmanithi ngesikhathi esiningi uJesu wayethi mayesekhulumisa abantu lithi iBhayibheli lesiZulu wayekonyuka. Wayekonyuka esifubini abeseyahamba ayokukhendela lo mlilo. Ake ngikukhumbuze ngenzelo wethu yiwo lo mlilo elithi iBhayibheli bahlala bawulinda. Umethi uJesu nginanganisela kangakanani ukuthi lo mlilo ufike. Yiwo lo mlilo wathi uma ufike phezu kwabo wabanikeza amandla. Lalela yiwo lo mlilo kaNkulunkulu wasinikeza isibindi. Ake ngiyifakazele lento ngokuthi lo mlilo wenza
khona ukukhuleko. Lalela ukukhuleko neminyama yakuyisa ukuthi ayivumi. Bese uyalokhela le-altar ngesikhathi ulokhela nezinyembezi ungavumi. Kodwa mawulokhela nomlilo uyaphakama. Siyakudinga nokubonyuka. Webishop ukuthi ngithi siyakudinga nokunyuka. Yesisikhulu. Lethola ithuba lokubonyuka. Bese uyawasela nomlilo. Ngisho le nomlilo ngokungeza. Lalela mawufika kuye. Ungafika ukugula kunamandla nomlilo. Ufuthi Nkosi sengikhona. Uthi Nkosi sengikhona. Uyawuzwa umlilo wena. Into engathatha odokotela 30 days. Uyawuzwa bonke. Ungasoma lutho. Ucreate the space of the altar. 2026. Create your altar. What the heck is getting darker? Umlilo. Lalela inyama yakho peace. Fanele siBhayibheli iyakukhulumisela ngasemkhulekweni. Ngeke ngikubize la ikwenza into ngeke ngikubize umtshela ukuthi uNkulunkulu sengikhona. Uma uke wathi usekhona, uyehla. Uma what create space. The earth is too busy. South Africa is too busy. Yabona yena nama-commission asithathe ekuseni ukuze kushaya intaba. Lalela, uma sifuna ukuphumelela, yakho umlilo. Lalela uma ufika ngale-altar, ungafika uthi Nkosi ngikhathele. Kodwa sekukhona, uhloniphe indawo okuyo. Uyihlonipha ngaphezu kwamazwi ozowasho. Lalela, ungafika kumele uzophela wakho. Ufuthi Nkosi sengikhona, usumtshela inkinga zakho. Mtshela ukuthi usekhona. Balini bethu lalela Nkosi siyaphila, yileli altar unakhona. Ufuthi Nkosi sengikhona. Angiyeza ngesikhathi kubalakhe namafutha. Ungashokoza ukuthi Nkosi sengikhona. Yakhiwa ngey'ndaba zethu. Nangedumiso. Nanezwa nokumtshela ukuthi ubani. Amen. Akekho uNkulunkulu okutshela iy'nkinga, kukhulu kakhulu kunezinkinga. Ngiyazi ukuthi sihleli nathi nabantu bethu sithi vele sizothola izinto zethu. Kodwa uma singaqala nge-altar. Yabona bakugculiswa la, lalela bakugculiswa la, bebuka abanye bethu balahleka yethu. Bakugculiswa la, yakhiwe i-altar. Ayikwazi ukuhlala izifo ku-altar. Ake ngisho le misho uJesu ukuthi umoya weNkosi uphezu kwakho. Umoya weNkosi uphezu kwakho uMgcobile. Umoya weNkosi uphezu kwethu thina sonke. The problem is ithi, are you aware ukuthi yini phezu kwakho? Umoya weNkosi uphezu kwakho uMgcobile. Kuba ngishumayeli ngoba asishumayeli ngokwazi, sishumayela ngomoya weNkosi uphezu kwethu. Njengoba singenaso isibindi sokushumayela uma sakhi-altar wahlala nomlilo. Lalela ukuhlala enkosini ukuthi wena ekuseni uyathandaza nje. Uthi uyangena etekisini, athi nomlilo wakhelile kuwo. Ungenani ngokubona. Akubona umlilo wethu. Siyawudinga lo mlilo kulesi sikhathi esiphila kuso. Umoya weNkosi uphezu kwakho. Umgcobile, ngibona mina ngathi umgcobile la. Ake ngiphethe lento ngisho ngithi lesikhulume nge-Trinity kaNkulunkulu entathu. Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Umoya ngcwele kusengathi ubeka wesithathu. Kube sengathi ubekele lenkathi. This time, lesi sikhathi lapho sengathi uthalazi nezandla wakusesekshini. Ngeke ukushaye ngaphandle umlilo we-altar. Yimimoya ngemimoya. Kodwa kufuna ukutshela ukuthi wona khile la i-altar. Uphuma namile. Noma wafusha noma waplastika uyakishela. Yekhe-altar. La nge-altar la. 2026. Uright uhamba nathi njengesikhungu, that's okay. Uzoyiphinde. Ngoba isisipho lesiyikhala. Sinabantu abaningi siyibaza. Kodwa ungagcini ngomlilo la. Yakhe i-altar lakho. Yakhe nayo i-altar. La uzobona khona. Ngesikhathi
Phezu kwethu. Usigqokile from 2026. Young people, lokubilo awugcina nokuzibambisa. Ngiyazi kunamavesi amahle ku-TikTok manje. Kodwa umuntu obi-TikTok, oku-TikTok enasisekelo sezwi, ayinamanga. Kodwa yakho babeyisheleka uvuthi kabuthaka bathamile ngaphandle umoya ongcwele wenza izinto zibe lula akafuni isistatisho bonke kabuthaka akwakwenza akwakwenza you're in partnership with him. 2026 phinde usigqoke Nkosi kwabasha bethu yeze bethu handle well, handle it well. Have an altar for it. Worship God. Who is the one who better than who? So the letter of the first one. I'm not going to pray. The man who is on the process was saying, God. There was no time when I said, I'm going to the morning. Now it's not to TV, the man was so nice. The man stopped his own night. That's what he was up with the back of God. What am I saying, God? Who will call the food to us saying, God? I'm not sure. Ayikho kunesika umnyama izakho masisefishini ngabo umoja lapho lo mpilo ohleli awukhulumele ngiyajabula ngokuhleka ukhomela senze ngizokufana besemfakasi udadewethu wangena umoya wokungoma kupastor fulani wangena umoya yebo umbona ngangena kusemnambeni uma bafona wathi ungena umoya uma bafuna usemuseyani ngase ngithi uNkulunkulu wazayelekisa it was once past over ngase ngokubuleka ukuthi kusicela ukuthi the first day ifika noma wayehlenda bengqoqsela noma besemuseyani efake ukuthi sokolete amhola ehlele software manje ngangena manje dalewethu wathi noma ungikhawula emva kwalokho wasicima wathi usithanda umuntu finish ngiyakhala wena wabuka wathi akasangibona uthi ngumuntu uthi usithanda umuntu uyangishisa. It was Friday, Saturday. What's our Sunday? Let us go room that I'm in. Long live Ukon was not. Let us tell you what's already obtained. The most of it. This was even in town. Message that you want to love. What's the possibility of your passion? Baba sakiko namba kuyamshisa lo muntu